Stage. Hallelujah. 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 Oh, akekho ofanana othi hallelujah. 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 Oh, akekho ofanana uthi akekho ofana naye. Hayibo! Uthi akekho ofana naye. Uthi akekho ofana naye. Uthi akekho ofana naye. Woziyamazi umelusi, woziyamazi ubaba wazo, angikuzwa mina. Woziyamazi umelusi, woziyamazi ubaba wazo. Hey, uye loziholayo, hey, uye loziholayo, hey, usathana kanandawo la, usathana kanandawo la, usathana kanandawo la, akananda, hey, akananda engani, khuluma, khuluma, hey, akanandawo la, hey, usathana akanandawo la, usathana akanandawo la, dawo la, akanandawo la. Ukuthula makube kwakhuzwayo, ukuthula makube nani. Cela ukubingelela baba Msholozi, former president Nxamalala Maphume Phethe. Ngiyathobeka baba. Ubaba uKhabazela esaphumile, ubaba uZweli Mkhize, ubaba uJomo Sibiya Sotobe, ubaba uKhabazela, ubaba umJapani ongubaba wethu endimeni yomculo, abahlonishwa ngokuhlukana ngezikhundla zabo bonke abakhona, inkonzo ezikhona ngokuhlukana kwazo, abahleli bomcimbi abakhona. Ngiyambona ubaba uGwazela uMcineka, ngiyabingelela bonke nje abasondele kwindima yomculo, ngiyabingelela. Ngeke ngingambingeleli ubaba uYekethisa umfoka Mkhize. Cela uphakamise isandla bakubone bhuti. Yebo, namhlanje sihlangene ngomkhwenyana uNobizela uNtshebe uBusani Khuzwayo, ebesingazi ukuthi singabizelwa kule nkonzo kaSibali. Masingakhuluma ngoSibali kungasa ekseni, ngoba ngifisa ukusho ukuthi nisibona nje simelana, saqala ukubona ngabo obaba uKhuzwayo ukuthi imic le ayilumani, imic le ayishayani. Saqala ukubona ngabo ukuthi mangabe umuntu wasemakhaya, ungafundile, ungena CV, ungenalutho, ubalulekile, ngoba sasibona ukunyathela kwabo mawuhlangana nabo. Iwalk kaKhuzwayo ibigobile ithe, ngoba bekuwumuntu wesisoko uSibali. Akaze ngimbone uKhuzwayo eme kanje. Mawukhuluma naye uSibali umkhwenyana ubegoba zothe, ingoba vele masiyoqomisa entombini, uyazi baba uNxamalala, ngoba wakwashela intombi, masiye entombini siyagoba, ngoba intombi ayinandaba nemali yakho, intombi ayinandaba nobukhulu bakho. Wawuzothi intombi ime ngoba uwena ozocela. Ey, ngiyibonile iwalk kaSibali malanga. Makhumalo, anginisoli, nahlulwa okwakufanele kunehlule, ngoba nayibona leya walk iyona yanithatha yanibeka kwaKhuzwayo. Ngizothi ngikhulumela abaculi bafowethu esinani endimeni nonke, ngicela siqine, silithwale leli joka, asizolinika bani. Lisikiwe ibhantshi, lathungwa lelibi kangaka lawulingana umuzwa kwaKhuzwayo, wahamba uNtshebe. Ngakho ke asizonika bani okaNkuluNkulu lokhu. Asithatha amehlo ethu siwabhekise phezulu, ngoba usizo lwethu luyawuvela kuJehova. Lokho kuqeda imidlinzo nokucabanga okungeyikho ukuthi namhlanje masinje kwenza ubani, kwenza ubani. Uyedwa umfeli wethu. Uthi obhalwa kangcono wonke ozelwe owesifazane, imihla yakhe igcwele ukuyaluza, ibaleka njengethunzi, ibune njengembali. UNkulunkulu muhle namhlanje kwaKhuzwayo, yize sikhala. Ubani ozothi sibali masihlangana? Ngizothi dudu eqenjini lengane zoma, duduzekani bafowethu, ngoba le ntombi eqome kwaKhuzwayo iqoma kuyo yonke imizi ngaphandle kokushelwa, futhi iyazizela. Ngithi mabefu la ukhona, qina ndoda, ngoba mhlawumbe izinto ebeyibikwa kubhuti omdala namhlanje zibikwa kuwe, uyabona. Kunjalo ke la emhlabeni. Bengizobatshela abantu ukuthi uma befu nje igama lakho waliqanjwa ubani, kwakusukaphi? Waqanjwa uBhekumuzi. Mhlambe nithi mabefu nje, nazi kuthiwa ngikhuzeleni nasi isidudla mabefu, ngikhuzeleni isidudla sensizwa sengiqala singibona ngoba ngimncane. Sibaningi saqanjwa ileya nsizwa amagama ngobuciko obumnandi. Ithi indaba ke ngane zakwaKhuzwayo, leya walk nokuthobeka kwaNtshebe, mndeni wonke, leli yabala, leli yagceke, sengathi uNtshebe akayikho, beningakulandela kwenabe njengemfino yentanga, nibe uNtshebe nonke kuleli yakhaya, ngoba uNtshebe ubeyizothile. Ngithi kunina bodadewethu ababili, Malanga noMakhumalo, vumani lokho enikugqokile, lokho enikumele namhlanje. uNkulunkulu owavuma, ngiyanibongela ngoba kunifica nikwaKhuzwayo. Abanye kubafica bengazazi ukuthi bawobani, kepha nina kunifica namakhosikazi akwaKhuzwayo. Injalo nje indaba. Ngizothi ke ngingakahambi, ngoba anginizwa, anikho emngcwabeni kaNtshebe. Yini ningabikho emngcwabeni kaNtshebe? Yini ningabikho emngcwabeni kaNtshebe? Nikhona? Nikhona? Hey, angikanizwa mina, yazi angikanizwa. Hey. Hey! Hey! Uyayivumela, uyayivumela, shono, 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 shono. Kwagijima iphoyisa, iphoyisa emasangweni liyaphi? Kwagijima iphoyisa, iphoyisa emasangweni liyaphi? Siyobashaya, siyobashaya kokhalonina, siyobashaya, siyobashaya kuyokhalonina. Owazalayo, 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 mfula washa amanzi, mfula washa amanzi ezintabeni kwanobamba, mfula washa amanzi. Mfula washa amanzi, mfula washa amanzi ezintabeni kwanobamba, mfula washa amanzi. Sishaya umthelela othelela ngenduku, sishaya umthelela, umthelela ubheke, umthelela ubheke, umthelela ubheke, umthelela ubheke, umthelela ubheke. Hey, uNjeba akalalanga, akalala. Hey, uguqe injeba ilalanga. Shona, shona, shona. Hey, uNjeba akalalanga bo. Ikhwahla mani. UNjeba akalalanga. Hey, uNjeba akalalanga. Uguqenga unje bakalalanga. Ngicela ukusho lokhu sengigcina. Ngicela ingane zomazi nakwe. Ngicela ingane zomazi iqashwe. Ngicela imithente iqashwe. Ngicela ohashela imhlophe ophuze ekhemisi omfiliseni Magubane. Ngicela oshwi nomuntu ekhala beqashwe othokozani la ngo-Ali Mgobe. Ngishisa ukuthi eSouth Africa khona ingozi ekhona, into endala ithandwe ekhaya. Ifana neteki elidala eligxotshwa ngenyawo. Kodwa makuthiwa kuza izalukazi zaphesheya zize eSouth Africa namakhehla khona kunyakaza yonke into. Ayifuneki leyo nto. Thanda lokho okuseduze nawe khona uyokwazi ukuthanda nalokho okukude mhla kwafika. Niyangizwani? Lezi ngane ehambe zithi asiyeke umculo, ngifisa ukusho ukuthi ngokuhamba kaSibali azotshela oyise beyeko nina. IsiZulu lesi. Ingane ebhala ku Facebook ithi umculo omdala akayeke umculo, ayotshela uyise yeke bani? Ngoba zazi kakhulu angithi. Ngicela zenze kanje ngoba thi siyethukwa, sithukwa ingane esiyizalayo. Asithukwa wowethu, sithuka ubala akufuneki lokho, fanele sikukhuze ngoba uhamba nje utshebe uyazazi izinto zomculo ezisixakile okufanele sizisho singazifihla ngithi. uNkulunkulu abusise nikuzwile. Asemphinde ngehlombe elikhulu.